Sanibona, phinde nginibingelele nje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngalesikhathi. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu oyingcwele, ohlezi esisiza, ohlezi esisinda ngamazwi akhe, ohlezi esabela, ohlezi esiphilisa, ohlezi esihleka, ohlezi esenzela konke ngomusa wakhe, ngothando lakhe, nangobumnene bakhe, nangamandla akhe, nangenkazimulo yakhe. Nanamuhla nje ngalesi sikhathi uNkulunkulu usafanele yazi udumo, usafanele yazi ukubongwa, usafanele ubungcwele, usafanele ukuthandwa, usafanele ukukhazimuliswa, usafanele futhi ukuthi kwenziwe intando yakhe, ngokuba iyona esihlalela ukuthi siyenze singabantu lapha emhlabeni, iyona esihlalela ukuthi siyiphile each and every day ngaso sonke isikhathi ngogqozu, ngamandla, nangako konke esinakho. Amandla akho lawo wenza intando kaNkulunkulu ngawo. Ingqondo yakho leyo ucabanga ujule ngoNkulunkulu, inhliziyo yakhe leyo uthande bani uJehova umdali wezulu nomhlaba ngaphezulu kwakho konke. So isihloko nje ngithanda sikhulume ngaso sithi thina abantu singumoya, impilo ingumoya. You'll find out ukuthi this is a topic eyande kakhulu njengamanje, ukuthi life is spiritual, people are spiritual, yonke into ingumoya, yonke into ihamba ezweni lakamoya, because nathi uqobo singomoya, nathi uqobo sihamba ezweni lakamoya, everything is spiritual kahle kahle. So singabantu kumele sihlezi sazi, sikhumbula ukuthi si spiritual kangakanani, singumoya kangakanani. I want to woke up yazi umoya kaNkulunkulu ungifundisa, because from incwadi nje kaJobe, is it Jobe 33 verse 14 and 15, uyayichaza le ndaba uNkulunkulu ukuthi mina ngifika umuntu esebuthongweni bakhe noma elele ngikhulume naye. So uNkulunkulu once explained le ndaba kimi, engichazela in my sleep nje ukuthi impilo yinde kangakanani. The Lord specified ukuthi life is very long. Futhi not very, engathi ukuthi it's long, but ngizothi impilo ayipheli. It's infinite. You know, into engapheli elibele yenzekile. Unlike ugesi uhambe mongakhokelanga uyaphela ngithi, amanzi ahamba mongakhokelanga ayaphela ngithi. But kunento engapheli, umfula. Amanzi alibele hambile emfuleni, alibele hambile njalo every day. Aphansi mhlasimpe kuba nesomiso, i-drought ezoshisa, thola ukuthi ishisa yonke imfula. Nakhona lapho kusuke kuyisandla esenzile something, but it was unending. I want us to understand ukuthi yonke into ekhona lapha emhlabeni iyaphela, iyadlula, ingeyomzuzwana, ingeyisikhashana, kodwa khona ungapheli ubuwena, impilo yakho, ubuspiritual bakho, ubuqobo lwakho, because singabantu sidaliwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Ngale nkathi sidala umdali wezulu nomhlaba ngomfanekiso wakhe, wawadala wesilisa nowesifazane, wasidala safana naye. Sifana naye ngani? Ngokwamoya, sifana naye spiritually. And njengoba sifana naye spiritually kanje ngale ndlela, ila singomoya khona, ila kumele si-understand ukuthi singomoya kangakanani noma singomoya kanjani singabantu. I want us to come to a point of understanding ukuthi life is endless. Impilo ayipheli. I don't know ngingayichaza kanjani lento, but I want us to use our imagination. It's just like indlu yakhiwe ngizothi yakhiwe ngani, yakhiwe ngama-blocks, ukwazi ukuyihlukanisa nendlu eyakhiwe ngodaka noma indlu yakhiwe ngothayela. Uthayela ungapheshula umoya ngithi quickly, udaka lingashawa imvula ngithi luwe, but yakhiwe nge-blocks qinile. Okuyisekelo sikaNkulunkulu leso. So singabantu, as I was explaining ukuthi uNkulunkulu was busy explaining this, ukuthi impilo ingumoya. Asoke siyibuze, mina ngiyathanda ukuthi abantu basebenzise imagination yabo, bayibuze nje imibuzo yahlukahlukene. Bokuyibuza ukuthi kwenzeka kanjani, why lokho akwenzeka kanje, why kanje, you know, uyibuze zonke lezo zinto. And by asking yourself all those questions, that is when you will find yourself at an answer ukuthi kanti, kanti.
kanjani na ngifuna ukuthi sikhulume ngendaba yokuthi Noah, remember ngekhathi sabo Noah, they used to live 900 years or 800 years, Methuselah uthi uyabheka 600 700 Lameka bonke ngezizukulwane uzibuza ukuthi hayibo kwakwenzeka kanjani bephila isikhathi eside kangaka. It is because impilo it is as long as such. Uzibuza ukuthi uNkulunkulu lezingelosi oJesu ababakhona kusukela umhlaba ungakasekelwa basakhona namhlanje, basaphila namhlanje and basithembisa ingunaphakade. Ukhona nje okayibuza ukuthi uJesu uneminyaka emingaki, ukuyibuza ukuthi hayibo ingelosi oGabriel engaba neminyaka emingaki, hayibo obaba uMose la behleli khona iminyaka emingaki. Hundreds and thousands of years ever since babakhona, ever since umhlaba wabakhona. Why? Because impilo is endless. Impilo ayipheli. Impilo is up to infinity. That's what life is about. So impilo is very deep and broader than we knew and then we imagined and then we thought. It is very bigger than that, bantu baNkulunkulu. It is very broader than that. So kuneculo elithi ayibalwa iminyaka ubusuku bukho. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi impilo is not about counting years. It's not about counting from January to December. It's not about counting the 365 days. It's not about counting sibheka zonke izinto esizibhekayo thina abantu ngamehlo ethu physically, ngamehlo ethu enyama. But it's actually about doing noma remaining to do okumele ukwenze usasemzimbeni singaze sakuphelela isikhathi. Because wena ungahlela uthi mhlawumbe ngisazophila ngisazophila ngize ngifike 45, ngisazophila ngize ngifike 50. But leso sikhathi sihlele emzimbeni, what is it that you are doing? Wenzani? Because it's not about that. Impilo ngakuphela, impilo ngakushonkathela, impilo ngakumangaza. As I was saying ukuthi njengoba ethi uNkulunkulu ayibala iminyaka, it's because there will come a day ngelinye ilanga lapho khona uNkulunkulu ezobuyisela umhlaba wakhe kwindalo yawo, and emhlabeni omusha kuzobe sekungasekho ukubala iminyaka, kodwa kuzobe sekuphilwa futhi kuphilwa ingunaphakade. Now I want people to imagine that ukuthi uma sekuphilwa nje sikhona yini isiphelo lapho uzothi khona ayisekho impilo, and obviously not by that time. That is when impilo will make more sense. Yabo ngaleso sikhathi sekuphila impilo ila izobe siyenza khona isense. This is life. Oh, it's not about food, it's not about clothes, it's not about fame, it's not about money, it's not about impilo. It's just about ukubumbana, ukuthandana, ukusekelana, ukusizana, ukuhlengana. It's just about that. It's not about zonke lezi zinto esizibonayo sizicabangayo ukuthi mhlasimpe kuyilokhu, mhlasimpe kuyilokhu. Akukho njalo. Lento ifana nokuthi ubekwe at a certain place. Like the Lord will always make this example ukuthi kufana nokuba se-office emsebenzini. Noma usemsebenzini, let's say usebenza as a receptionist. Well, umsebenzi wakho obviously ukwamkela zonke izinto nabantu abafikayo, passing yonke imiyalezo, futhi uba ubuso nje of the company. The first person abonakalayo, the first face obubona yiwo wonke umuntu uma efika ezosebenza. Now umbuzo uthi mekungathiwa kusha the desk lapho usebenza khona emsebenzini uphele umsebenzi, does that mean ukuphela komsebenzi ukuphela kwakho? It is as simple as asking yourself that. Ukuthi ukuphela komsebenzi ukuphela kwakho na? And impendulo ithi it's a huge cha, a huge no.
nakanye akunjalo. Kuphele umsebenzi, hayi umuntu. Ebese impilo yakhe ngaleso sikhathi izobe isaqhubeka depending ekuthenini usebenze kanjani. If esebenze kahle uzothola abo UIF, abo pensions, etc, whatever benefits owatholayo uma kade wasebenza kahle, wasave nani. Kodwa uma ekade engasebenzanga kahle, yini ayideservayo? Lutho. Nempela ngampela ayikho. So kanjalo ke now ekumele siqonde njengamanje ukuthi nathi singabantu bantu baNkulunkulu sisemsebenzini emhlabeni. Uyasebenza lapho. Ngezandla zakho uyasebenza ukuthi ukhethe ukwenzani ngezandla zakho. Ngezinyawo zakho uyasebenza ukuthi ukhethe ukuhamba phi. Ngendlebe zakho uyasebenza ukuthi ukhethe ukulalela. Ngamehlo akho uyasebenza ukuthi ukhethe ukubukana. Ngezindebe zakho uyasebenza ukuthi ukhethe ukukhulumani wena. So we are always working singabantu. Umbuzo uthi konke okwenzayo uyozuzana ngelinye ilanga ngakho? Konke okwenzayo kuyokufinyelelisa kuphi ngelinye ilanga? Because sonke sihlalele ukusebenza ngaso sonke isikhathi. Sisemzimbeni sihlalele ukusebenza ngaso sonke isikhathi. Especially izithunywa zikaNkulunkulu zihlalele ukuveza uthando kaNkulunkulu lapha emhlabeni, igrace kaNkulunkulu. Nje silingisa uKristu. uKristu lapha emhlabeni watshengisa ukuthi kuphilwa kanjani. Watshengisa ukuthi kwenziwa kanjani. Wafundisa ngawo konke izibusiso neziqalekiso. Wafundisa ukuthi masithande omakhelwane bethu. Wafundisa ukuthi ungabuka omunye umuntu ugongolo seseni lamfowenu. Ulebele umgxeke wena. Ususa nogongolo olukuwena. Ulebele ubukana naloku kuncane okuseseni lamfowenu. Wena ke khona okuwese kuwena. It's all about ukuthi uzilungisise nawe ungumuntu. Ucele khona uzophiwa, ungqongqoze khona uzovulelwa. Ube nomhawukele wenze zonke izinto silingise uKristu ngendlela enza ngayo. Khona sizothola ukuhlenga nokuphulukiswa ezintweni zonke. So it's all about ukwenza konke sisasemzimbeni, kule nyama le yala emhlabeni njengoba uKristu enza. Kuzofika wembathi inyama. And one thing yazi, thank you Holy Spirit, ngixoxa njengamanje ukuthi if sithi wafika wembathi inyama uKristu, wayengubani? Which gives a very clear answer ukuthi ungumoya. Asikamthathi ke manje njengengelosi, asimthathi njengomoya. Ukuthi mesuka uzombatha inyama, ubani? Ungumoya. The reason why umuntu meshonile thiwa akasekho but isidumbu sakhe nasi la. Sihambe uqhubo lwakhe lo ngubani? Ongumoya. And then there are beliefs. Azothi umuntu mase seshonile kusuke kubuyela umoya kaNkulunkulu. It's like asazi kodwa. What I'm trying to specify and mention but kaNkulunkulu ukuthi singumoya, impilo ingumoya, impilo is endless, impilo ayipheli. There is life after death. There is isiqoko after death. There is izinhlobo zokulashwa after ithuna. Kuningi okwenzakalayo abantu baNkulunkulu. Kumele sikwazi siqonde, siqaphele ngaso sonke isikhathi, senze isiqinisekiso sokuthi siyazihlenga thina, siyaziphulukisa thina. Khona sizokwazi ukuthi sibone uJehova umdali wezulu nomhlaba. Khona sizokwazi ukuthi sibone umbuso wezulu ngelinye ilanga. Khona sizokwazi ukuthi sihlengwe ngelinye ilanga. Khona sizokwazi ukuthi sisindiswe ngelinye ilanga. Sizisindisa thina. Sizisiza thina. So umbuzo uthi ke kulelo office wenza njani? Urawunda nesihlalo, yazungeza ushona le nale noma uyasebenza. Ngoba impilo ingumoya. Impilo ingumoya. Njobe ngisho nje musemzimbeni usuku uzosebenza. So njengamakholwa we all know ukuthi we are the body of Christ. Singumzimba waKristu. Ngithi khona amehlo, khona izindlebe, khona umlomo, khona izandla, khona inyawo. As we are the body of Christ. Umuntu wena uyidlala nini indima yakho? Because sonke sizosebenza ngithi. Have you gone to find ukuthi iyiphi indima yami mina ngiyidlala? Have you researched ukuzithola ukuthi mina umthetho wami ngingubani? Mina umthetho wami ngihlalela ukwenzani? Mina umthetho wami kumele ngiphile impilo kanjani? Mina umthetho wami kumele ngenze ini ngingenzi ini?
Have you gone to research all those things? Have you gone ukufumana lonke lolo lwazi khona uzoba nokuqonda bese uyadede bini? As I was saying ukuthi makusha idesk akushi nawe uyaqhubeka ulimeni uphile wena kithi. So it's all about ukuthi ngikathi ulana emsebenzini wenzeni. Fana nokuthi inyama yakhe siyagula siyafa. Inyama yakhe idutshuliwe, inyama yakhe igwaziwe, inyama yakhe idlisiwe, inyama yakhe kwenzeke nanoma yini. Bese sifa isilele lapha. Bese uyaphuma ke wena qobo lwakho. So kepha umuntu umzimba wakhe usukhathala esefa ufana nosephelele umsebenzi, but their soul ayipheli njengoba kuphele umsebenzi kodwa iyaqhubeka iphile. Now indaba isisithenini the soul now isiphila kuphi ke? Isiphila kuma benefits okusebenza kwakhe, esaphila. Kanti futhi uma engasebenzanga kahle okanye engasebenzanga nhlobo, the soul gets to suffer. Yabo umuntu ongasebenzanga ungenzanga lutho lapha emenzela lutho uNkulunkulu lapha emhlabeni oyiphilela umathanda. Fana nesicebo noLazarus encwadini yaLuka. Sesiphilela umatasa nje siyabhuba manje esiqokweni. And we hear many testimonies ko YouTube besho ukuthi isiqoko sikhona. Asho ukuthi umuntu wasizwa wakufila ukushisa. Wafika ubhuti wakhe washo ukuthi ngisesiqokweni ngiyasha sisi. Wafika ukhazini wakhe washo ukuthi ngilahliwe. And mina I have my own testimonies. Fika my own father. Wathi ungizala ibathi ubaba omncane washo ukuthi yangisinda inhlabathi ntanami. Ziningi inhlobo zesiqoko, kuningi uhlobo lobhubha, kuningi. Abanye they're busy working lapha emhlabeni, sebe ima spirit sebesebenzela ubumnyama. Kuningi. Kodwa ngithanda ukugqama because the soul gets to suffer ngezinto ozenza lapha emhlabeni. So abasa benefit lutho because bebe around lehlalo bebezenzela umathanda. But if ufika emsebenzini ufika wasebenza wakhuthala, makade umuntu umshumayela manje umuntu umkhuleka, umuntu okhuleka ukukhuleka, mina umuntu uvangela ukwenza lokho, wabela abantu ukwenza lokho, then you will reap what you are busy sowing. Usaphila lapha emhlabeni because sonke sisemsebenzini. Engithanda ukugqamisa kepha ukuthi ukufa kwenyama akusho kuphela ngawe, cha. Nakanye akusho kuphela ngawe, but kusho ukuphelelwa ithuba. Kusho kuphelelwa ithuba neplatform yokuziveza ikhono lakho. Mase sifila inyama, awusenalo ithuba lokuthi usebenzise izandla zakho, awusenalo ithuba lokuthi usebenzise amehlo akho, awusenalo ithuba lokuthi usebenzise izinyawo zakho. Seliphelile ithuba. Ulenzeni? Did you use it? Did you use it ngokuhlakanipha? Usebenzise kahle na? Usebenzise ngothando na? Usebenzise ngayiphi indlela? So imagine it's like nime kulayini nizokwenza ama auditions, whether it's a certain competition or it's acting, and then mase sungenile bangakuthathi, you only get one chance, and then uthi usuyaphuma usuyayisola. We would see kuma idols nanani, so uthi umuntu uyaphuma uyakhala noma seculile wacula bese uyacela ukuthi ngingaphinda futhi, bathi nje sibongile papa, you've got only 1 year. Suyaphuma suyabuyela ekhaya, akhala umuntu because the only chance akade seyibambela ulayini isikhathi eside shiswe ilanga emile ngaphandle sivele kanjalo nje. So what waNkulunkulu, we only have one single chance, you only have one life lapha emhlabeni. Impilo yinye bantu baNkulunkulu. It's better for those abasakulayini abasanethuba ilabo abasaphila ke lapho ukuthi bazigqamise khona bezothathwa. And in most cases, thank you Holy Spirit, as in most cases uthi umuntu esengenile akabe saphumela kulaba, uvela phumela kwenye indawo noma kuthiwa ungachaza nanani, but they will never understand ukuthi kwenzakala nomsulo lapha phakathi because you are the one ozidilela nala majaji lapha phakathi. So uthi sephumile mhlawumbe uthi uphumela kwenye indawo angasababona ezobatshela ukuthi yazi ayizini kahle kahle kanje, and abanye they do not want ukubatshela abanye ngenxa yomona nanani. So kunganjalo nempilo.
Asebedlulile sebengale. They do not come back bezosho. But ngothando likaNkulunkulu nangomusa wakhe. Sebebaningi abantu uNkulunkulu ababonisa ingale kwethuna. Sebebaningi abantu uNkulunkulu ababonisa ukufa, ababonisa yonke into ukuthi kwenzakalani. Ukuthi babuye bezotshela abanye njengoba sasicela isicelo. Remember sithi ngiyacela sicela ubayise kubafowethu. Sicela uthumelo yedwa ayibafowethu. Ayobatshela ukuthi kuyabhujwa lana. Angifuni beze lana. Kuyahlushekwa lana ukuthi nokuthi. Ngathi hayi bekhona uMose bekhona umfowethu ngeke baze babakhona. And bakhona uNkulunkulu uvulile lelo thuba. Uvulile leyo lwazi. There are many people abakhulumayo ngezimfihlo ngezinto ezinkulu zasekhaya ezulwini. But abantu ababakhola. Abantu bathi ayani siyeke nina senze ilimi. Nizenza abantu abakholwa kakhulu uNkulunkulu ngeke nje azayenze lonto. uNkulunkulu ngeke ngabekho nje abantu abathotholisha abahlukumeze uNkulunkulu enomusa kangaka uNkulunkulu this uNkulunkulu that bakhuluma izinto abazithandayo eziwangala ezingekho futhi. So abantu baNkulunkulu into emele siyazi siqonde ukuthi uNkulunkulu akukho angakwenzile njengamanje and we live in time whereby iqiniso sesisaphazekile iqiniso seligcwele umhlaba wonke. Sekulindeleke wena ukuthi uliphile nje kuphela. Sekulindelekele wena ukuthi ulenze nje kuphela. Umbuzo uthi wena mawathola ithuba wangena kule amajaji uzosebenzisa kanjani? Are you going to sing your heart out so that bezokuthatha usebenze? Masuthola ithuba wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Uzozinikela ngawo wonke na? Noma uzowenza njani? Ngoba mina unikele ngawo wonke phela. Ingqondo yakho yonke, inhliziyo yakho yonke, amandla akho wonke, umphefumulo wakho wonke. Mina ngithi nangesikhathi sakho sonke because sibusiso uye uJehova umdali wezulu nomhlaba isikhathi. Dele yonke into uthi ngidelela wena Jehova. So ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu kumele sihlezi sikwazi ukuthi ithuba sinike sonke. Linye futhi uma kwadlula lona phinde libe khona linye. Phinde uthole linye. Noma ungakhala uyibhuquze phansi. You will never get another chance. Okusemqoka kakhulu ke ukuthi njengoba sisebenza kumele siqikelele ukuthi noma senza amaphutha because siyawenza amaphutha singabantu lapha emhlabeni bese siyalungisa. Ngoba uhlakaniphile nolungile eshintsha incwadi zakhe uwakwasikhombisa aphinde avuke. Ungawu nje bhu phansi. Bese ulindele ukuthi kuzokwenzakalani. Bele ukuthi bubo sukume futhi gijima because we are in the race. Phinde mothi phinde usukume futhi ukhumbule ukuthi hayibo kuyagijima lana. Ngoba wephansi bazokunyathela abantu uzozufa ufele khona lapha. So simele ukuthi njengoba umdali esahlalela ukuthi asigixabeze ngethuba silisebenzise impela ngokuhlezi sisebukhoneni bakhe. Sithi noma sona kodwa sibuyele kuye ukuze sizohlala siseduze naye ngaso sonke isikhathi. So that is what is expected thina. Sizokona vele. Sisemhlabeni sona vele. Sisemhlabeni corrupted ngenyama corrupted konke kubi. But ukuthi ngaso sonke isikhathi sikhumbule sizithuntuthi mbamba. Sibuyele kuJehova. Sizithuntuthi mbamba. Sibuyele uNkulunkulu wethu umdali wezulu nomhlaba. Sazi ukuthi usithandile, sazi ukuthi usihlengile, sazi ukuthi usibekele, sazi ukuthi usenzele konke. Sikhumbule ukuthi singumoya. Impilo ingumoya. There is more life after this. You are just at work. Usemsebenzini nje kuphela, use-office nje ukulapho kulo mzimba wakho loyo. Uhlalela ukusebenza. Izandla zakho uhlalela ukusiza. Izandla zakho uhlala ufunda izwi, ufundela abantu. Umlomo wakho uhlala ukushumayela. Uhlala udumisa. Ngezinyawo zakho uhlala uhambelela izindaba zikaNkulunkulu. Hambela abantu uyinkonjweni. Shumayela ivangeli wenze konke okukaNkulunkulu kuzosindisa umphefumulo wakho ngelinye ilanga. Because isho njalo incwadi is it Isaiah 43 verse 21. Athi laba bantu engizenzela bona ukuba bashumayele udumo lwami. uNkulunkulu senzele lokho. Ashumayele udumo lwakhe, especially emakholo. Lonke iqiniso usulazi ngoNkulunkulu. Ungaligodli, ungalifihli. I heard a testimony yesterday. As another guy. He says, ubekade khuleka uNkulunkulu. Ethi Nkosi ngicela ungibonise, Nkosi kwenzakalani emhlabeni? Nkosi, elibele khuleka. Wavela uNkulunkulu, kade ngakubonisa wena. And he was like,
uNkulunkulu methi kade ngakubonisa wavela umbuyisela kuyiphupho abanalo 14 years ago. Imagine 14 years. Uthi wavela likhumbula njengoba linjalo. Iphupho limtshela ukuthi siseyikhathini zokugcina abantu abalungise, people must prepare. Ngiyapakisha kuyahanja njengamanje. Are you packing yours? Ulungile na? Ulindile na? Buswezulu uzokufica ukephi wena? Uzokufica wenzani? Let us be ready bantu baNkulunkulu. Asilungele ukuhamba noKristu. Senzeni intando kaNkulunkulu. Sizihlenge sizisindise ngokwenza ukuthandeka enkosini. Inkosi nje benani. Ngibusise kakhulu ngikhohle ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok, Instagram and Facebook. Ngandlulisele nakwabanye nje bathole ukusizakala nokuphulukisa. Inkosi benani. Ngibusise. Amen.